Sikwamukele indaba zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka uhlelweni lethu lezokusakaza eDTT lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngwakwasokhela nazi ezinohlonze emini nje. We don't condone behavior of people being beaten up by anybody, so we condemn that. Asehlinzeke ngencwadi zokumiswa emsebenzini amalunga amane ethimba lamaphoyisa eliqapha iphini ngamengameli wezwe uPaul Mashatile ngemva kokusabalala kwevideo lapho ebonakala eshaya abantu abangaziwe emgwaqeni onguthela wayeka uN1 eGoli. The ANC welcomes the Public Protector report, which found nothing untoward in the conduct of the President. Ikomiti elibhekele ukusebenza kwe-ANC lithi laweseka umbiko okhishwe yilo obambe njengomvikelo omphakathi u-advocate uKholeka Gcaleka nothola ukuthi umengameli umsulwa udabeni lokwebiwa kwezimbulu semali engamadola asemelika eplazini lakhe ePhalaphala. Ladies and gentlemen, these are our champions. And we have to treat them as such. Sekuxazululiwe ukungaboni ngasolinye phakathi kweqembu lebanyana nenhlangano yemgameli ebhola lenyawo kuleli safa ngemva kokungenelela kweMtsipe Foundation nenikele ngezigidi eziyisithupha zamarandi ukuze kukhokhelwe abadlali. Xhumana nophiko lwezindaba ze-SABC sithinte uma ufuna ukusazisa noma ukusiluma indlebe ngodaba oluthile noma ingqinamba eyikhungethe umphakathi wangakini ungasishayela kule nombolo ethi 011 714 6133 noma usithumele i-email ku-news@sabc.co.za. SABC News, izwi lakho, sizimele, asithathi hlangothi. Amisiwe emsebenzini amaphoyisa amane ayingxenye yethimba eliqapha iphini ngamengameli uPaul Mashatile. Lokhu kuzemva kokusabalala kwevideo lapho leli thimba lamaphoyisa libonakala elishaya abashayeli emgwaqeni omkhulu N1 eGoli ngomsombuluko. Uphiko luzimele liphenya ngokuziphatha kwamaphoyisa iPD luthi lixoxisene nezisulu zesigameko kanti lisazoqhubeka liphenye ngalolu daba. Ivideo iveza lamaphoyisa asebenzela iphini ngamengameli ehlasela ke abantu abathathu. Kusenjalo ihhovisi lephini ngamengameli livumile ukuthi liyasazi isigameko kanti uMashatile usigxekile lesenzo wathi akwenziwe uphenyo ngokusheshsha. Sekuvele nokuthi omunye wabantu abahlaselwa useyinhlungwini ngenxa yokushawa ngesibhamu ebusweni. We have issued a statement from my office, and I'm sure you will get it. We don't condone behavior of people being beaten up by anybody, so we condemn that, and we support the Commissioner of Police to investigate the incident and make sure that whoever is responsible is brought to book. Sisekulana lolu daba umholi weBuild One South Africa uMmusi Maimane uthi iphini ngamengameli wezwe uPaul Mashatile kumele ayoxolisa kubagilwa abahlaselwa amaphoyisa ophiko lezokuvikela iVIP Protection Unit futhi akhokhe neindleko zokwelashwa kwabo. I think you and I as citizens need to be able to be strong to uphold the rule of law. I don't think that we should be succumbing to all of these incidents where blue lights are just intimidating citizens on the road. Thirdly, and I do think this is an important part, I want to urge Deputy President Paul Mashatile to go out to the family and apologize as a start. It's the most humane thing, ubuntu. It's the sense of humanity that says the people who work for the Deputy President did something heinous, evil, a crime in my view. Secondly, I think the state should fund these individuals' medical health bills because ultimately they were ordinary citizens on the road who are now victims. Ikomiti elibhekile ukusebenza kwansuku zonke le-ANC liwuvumile ngaphandle kungabaza umbiko webamba lomvikelo omphakathi u-advocate uKholeka Gcaleka njengoba ngesonto eledlule ehlonze ukuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa akanacopho ngodaba oluphathelene neplazi lakhe ePhalaphala. Lolu daba bekungolunye lamaphuzu abedingidwa yi-NWC kanjalo nodaba lwenkinga yogesi. Esithangamini nabezindaba eLuthuli House ekseni namhlanje unobhala we-ANC ugxeka amaqembu ezombusazwe kanye nalabo abakhwele badilika ku-advocate Kholeka Gcaleka ngesinqumo sombiko wakhe othole umongameli wezwe uCyril Ramaphosa emsulwa odabeni oluthinta iplazi lakhe ePhalaphala. The ANC welcomes the Public Protector report, which found nothing untoward in the conduct of the President, including the fact that there was no evidence of paid work outside
his duties as President of the Republic. The ANC reiterates its alarm at the attacks on the integrity of the office of the Public Protector, merely because some are disagreed with the report by the acting Public Protector. We view such attacks as undermining our democracy and constitutionalism. Udabeni lwenkinga yogesi amalungu ekomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke leqembu izwakalise kweneliseka ngohlelo lomsebenzi oqhutshwa ungqongqoshe weindaba zogesi njengoba kamuva nje kubonakala lehlile izinga lokucishwa kwawo ngenhloso yokuwonga. The interventions at Eskom are beginning to show definite signs of turnaround, which will see South Africa being relieved from the devastating socio-economic impact of energy shortfalls. Umbalula uphinde wadalula nokuthi ingqungquthela yophiko lwabesifazane be-ANC isisemome njengoba izoqala ngesonto elizayo mhla ziyi-14 ezobe ibanjelwe eNasrec izinsuku ezintathu. Ziyaqina insolo zokufatalala kobudlelwane phakathi kwenkosi yesizwe samaZulu uMisizulu kaZwelithini noNdunankulu waso inkosi uMangosuthu Buthelezi. Lokhu kulandela ukukhipha kwembiko eshayisanayo malungana nesimo sempilo sengonyama kaZulu. Imbabazane yakhipha istatement yazisa isizwe ukuthi uhlanga lomhlabathi lelwasha konina eSwatini. Kepha ukhulumela isilo umntwana oAfrika wachitha ezidlangalaleni okwabalula ke umntwana wakaphinda ngene engxoxweni neindaba zeSABC. Umntwana Afrika usola abanezipeleni abanenhloso zabo zezombusazwe ngokusenge imithiyo ngensolo zokudunguzela kwesilo uMisuzulu. Kubukeka kunomntontsiswano phakathi kwembube uMisuzulu kaZwelithini noNdunankulu wesizwe samaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi. Umntwana wakwaphinda ngene wabalula ukuthi indlulamithi inikele kwelaseSwatini ukuyokwelashwa. Akupholanga amaseko kwabonakala isilo uMisuzulu sikanye nomkhulumeli waso umntwana uAfrika beqinisekisa ukuthi ongangezwe lakhe uphile ungumqemane. Umntwana uAfrika uthi konke lokhu kwaqala mhla ingonyama iqoka inkosi yasemanzimeleni uThandoyise ukuba ngusihlalo webhodi lesikhwama esengamele umhlaba kaZulu ingonyama trust. Konke lokhu kugula lokhu umenyezelo bekungekho before isilo sidecide ukuthi usihlalo waso engonyama trust inkosi umzimela. Konke lokhu kuqale emva kokuthi inkosi umzimela imenyezelwe uNomthebe indlulamithi njengomsihlalo wayo ngonyama trust. And ngifisa ukuqinisekisa isizwe ukuthi ingonyama akukho okuzoyishintsha kule decision. Ngisho benga announce ukugula okulandelayo ngoba ngathi neschedule esikhona sokugula kwenkosi. Ujubelela ngokuthi ezombusazwe sezingeneza gamanxa ezindabeni zesizwe sikaphunga noMageba. Khona kumdlalo othanda ukuba ingozanyana odlala osopolitiki abamalunga omndeni futhi abanekhundla zesizwe ezithembakele. Shaqekile izolo imeya yaseZululand ithi ikhulumela uZulu. Ikhulumela uZulu njalo kodwa lo muntu uphethe ikhadi lepolitiki akanayo imandate yesilo. Umhlazi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi kumqoka ukubhula leli langabi lomlilo elifufusayo kwazise kuyochaphazeleka nabamsulwa. Uma ngabe kuzoba nobudedengu obukanje endabeni ezithinta umbuso kaZulu, lokho kungagcina kuphuma esandleni. Ngoba uma ngabe kuzoba khona izinsolo zokuthi iANC ingenelele endabeni zasendlunkulu, kuzobe sekuphoqa ukuthi iANC ayiziphendulele ukuthi yona iyazini ngalodaba ime kuphi. Uma isiziphendulele njengeqembu kuyobe sekuphoqa ukuthi neIFP ayiziphendulele. Inkinga ke lapha isekutheni abantu abazobe bephendula ngabaholi. Labantu abalapha emazingeni aphansi leyo nto kungenzeka bayihumushe ngenye indlela kugcine silinyazwana singekho isidingo. Kanti ungoti wezamasiko nomlando wesizwe samaZulu uKhaya Ndwandwe uthi konke lokhu kuzodala uqhekeko esizweni. Uma khona lokhu budluthu phakathi kaNdunankulu kanye nesilo, isizwe asivikelekile okungukuthi isizwe izitha zizongena kalula kanjani na? Kukhomba ukuthi isizwe sizokwehlukana phakathi ngoba khona abazoma nomntwana waphinda ngene kube khona abazoma nesilo. uNdwandwe uthe zasendlunkulu azothiwa ngesifuba ingakho kufanele amalungu omndeni asekhulile kube yiwo angenelelayo
Ngakolunye uhlangothi ANC Joel Dokotela uZweli Mkhize njengomxhumanisi ozoqinisekisa ukubuyisana phakathi kwesilo noNdunankulu waso. Khona manjalo nomntwana okwaphinda angene ukhiphe isitatimende etinyela umntwana uAfrica. Akwaziwa ke nokho ukuthi iyozala nkomoni. Kulezi ndaba ze-SABC ngingunqubeko Nzimande. Isikhungo sezitimela sikahulumeni iPrasa sithi sinethemba ukuthi sizokwazi ukuvula kabusha umzila waseKapa ngoNdasa ongonyaka ozayo. Lokhu kuncike ekususweni kwemijondolo eyinkulungwane eseyakhiwe eduze kwalojantshi. Ikomiti elibhekele ukusebenza kwezikhungo zikahulumeni iSkopa livakashele le ndawo. Lo mzila iwona othutha izinkulungwane zabagibeli besitimela kusukela eCape Flats kuze kuyofika enkabeni yaleli dolobha. Eminyakeni edlule kwaqala kwakhiwa imijondolo eduzane kwalomzila kwaphoqeleka ukuba kuvalwe ukusebenza kwawo. The progress that has been made is far outweighed by the challenges that remain, and that is fundamentally the relocation of households, for lack of a better phrase, which are housed on the line themselves. iPrasa ithi izibophezele kumnqamlajuqu wangoNdasa onyakeni ozayo. We've appointed contractors for the various stations on the Khayelitsha line. We've appointed contractors to rehabilitate the track infrastructure and the electrical infrastructure. Kanlabo asebezakhele imijondolo yabo la kule ndawo bathi bayimisela ukusuka uma bezokwakhelwa izindlu kwenye indawo. Nento yohamba kasina ngxaki nayo. Kwakudala kakulonyaka kupheleyo okanye kulowa unyaka sithenjiswa ngathi singahamba siwilling ukuhamba qha ke sibona nje ba iprocess ke ingade iqhubeke iyoba sihambe. Into engazi kwenzeka asuzusuka apha nemikhukhu yethu kuthiwa siyobekwa kwelobala kuthiwa masimuve nemikhukhu soze kufuneka urhulumente asakhele temporals. iSkopa sizoba nomhlangano namhlanje nezinye izinhlaka ezithintekayo ukuze kuzwakale inqubekela phambili kulolu daba. Mbukele sisathi iqoyedolo kanti masibuya sokuphathela udaba oluthi children ages different from 13 years to 18 years, and this has been a long oncoming process. The parents is fed up. We cannot stick it out any longer. Abazali kade bethukuthele beganunu abeKhimbali bafuna kusula enhloko yomnyango wezemfundo eNorthern Cape ngenxa yokumsola ngokushaya indiva ukubekwa kwamacala okudlwengula ekoleni. Mbukele siphinde sikwamukele uma ungabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibika ukuthi asihlinzekwe ngeencwadi zokumisa umsebenzini amalunga amane ethimba lamaphoyisa eliqapha iphini ngamengameli wezwe uPaul Mashadile ngemva kokusabalala kwevideo lapho ebonakale eshaya abantu abangaziyo emgaqweni onguthela wayeke N1 eGoli. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC Izindaba. Ukugwetshwa kwababili basePhoenix senyakatho yethe kwabathole benecala lokuzama ukubulala kuhlehliselwe umhlazizine kuncwaba. uDylan Govender kanye nomfowabo uNed Govender bathola benecala lokuzama ukubulala umxolisi Mangwe ePhoenix mhla kuqubuka ibhelu eThekwini ngo2021. Intatheli yeSABC uVusikhumalo ubesenkantolo. Boka asisibanga sabakhona ke ngenxa yokuthi ke kube khona amadokodo noma amaphepha ashodile kakhulukazi kukhona elifike nje icala lisanda kahlehle inkantolo lisanda kuqulwa la kuvulwa namhlanje lapha ekseni ifika nehlehle nomunye ke weyikhulu osuka esikhungweni sezamajele itheke inkantolo ngekwazi ukuthi iqhubeke lawo ma documents engakabhekwe kakhulukazi nelinye ke futhi elibizwa ngeprobational officers report. Omabili amadokodo abaleka kakhulu ukuthi abe khona enkantolo nokuthi ke nezombili inhlangothi uhlangothi lekamangalelwa kanjalo nohlangothi lolu lombuso bekumele ukuthi omabili amadokodo ankakanywe ekhona phambi kwabamangalela kanjalo futhi nawo umbuso nalo ijaji liwabheka ukuthi ke kwenzeke lokho ngesikhathi sesevile isikhathi sesekulethi kakhulu la seke lithi ijaji umnumzana Gregory Kruger ngeke akwazi ukuthi akhiphe isigwebo salabo ababili baka Governor uNet kanjalo noDylan sathola ukuthi ibail yabo futhi iphinde yanezelwa bazophinde babuye njengamanje bangaphandle bazophinde babuye ngawumhla ka4 kuncwaba.
Abazali kade bethukuthele beganunwa beKhimbali bafuna kwesitula enhloko yomnyango wezemfundo eNorthern Cape ngenxa yokumsola ngokushaya indiva ukubiko kwamacala okudlungula ezikoleni. Abazali bathi sekwanele manje bathi izingane zabo azivikelekile neze esikoleni njengoba sekubikwe amacala okudlwengula eminyangweni wezemfundo. Children ages different from 13 years to 18 years. And this has been a long oncoming process. The parents is fed up. We cannot stick it out any longer. Abazali bafuna kususwe inhloko yalomnyango. We are here because there was concerns raised with regards to an increment of sexual harassment cases in the Department of Education that have increased over this number of years. There's also a report that can confirms that the teenage pregnancy has increased in the Northern Cape, which then qualifies why we are here. Umnyango wezemfundo uyazichitha izinsolo zokuthi inhloko yomnyango ayizange lisukumele lolu daba. Tribunal found that because the alleged perpetrator is no more an employee in the Northern Cape Department of Education, but is working for an independent school, a full report has been sent to that school so that they can activate processes to deal with the matter. Abazali bashaya ngonyawo phansi bathi bazoqhubeka nokubhekisha kuze kube kuhlatshangezwa izimfuno zabo. Imeya seTshwane uSilas Brink uthi simanzonzi isimo sezimali kuleli dolobha njengoba likweleta inkampani ehlinzeka ngogesi Eskom isamba esingu 1.2 billion amarandi. Umkhandlu dolobha iTshwane usobishini ngenxa yokukweleta izigidi zamarandi. What's important is not just the amount, but how long you've owed it. Eskom is in the area of 1.7 billion, where arrears about 3 months. Rand Water is just over 600 million in arrears for a shorter period of time. Kulonyaka lo masipala uthole ukuthi ukweleta isikhungo esiqoqa intela iSARS imali evile ku 4.7 billion wamarandi kanti kubikwa ukuthi le mali ihlobene nesivumelwano sango 2013 sokufakwa kwezigubhu zogesi. uBrink uthi kuzothatha isikhathi ngaphambi kokuthi idolobha libuyele esimweni kulandela imiphumela yomcwaningo emabhuku omkhulu engagculisi. It is no secret that the city of Tshwane has got significant financial trouble. Hiding this fact, we've got to be honest with it, and that's why we have continuous engagements with Rand Water, with Eskom, with other creditors. In fact, dealing with creditors is part of dealing with the core findings of the Auditor General, in particular trade payables and cash flow. Uthi baphinde balekelela imindeni. Ngemva kongenelela kweMtsipe Foundation enikele ngezigidi ezisithupha zamarandi ukuze kukhokhelwe abadlali. It is protocol. Ungqongqoshe wezemidlalo zizikodwa uveza ukuthi kubalekile ukuhlonipha isinqumo sokuthi ihlelela ukuthi idlale naliphi iqembu ibanyana lokuze emva kokuleli iqembu likhomise ungagculiseki ngokuqhathwa neBotswana emidlalweni ongesonto. We need to honor the fixture and we need to make sure that we avoid any embarrassment to the country as well to the team. And I'm grateful today that Players Union honored that undertaking. Ungqongqoshe uthi njengoba belungisa lezi inkinga ezigcine iholele ekutheni kube nomdonsiswana eqenjini ibanyana bafuna ukuthola isombululo okungezukuba ezesikhashana nje. Some of the issues we must resolve. We must find a permanent solution so that we don't only resolve them to attend and come back to find the same problems. Isikhulu esiphezulu seMtsipe Foundation sithi kufanele iphathiswe kweqanda ibanyana njengoba iyiqembu elenza kahle kangaka nje. Ladies and gentlemen, these are our champions. And we have to treat them as such. We have to treat them as champions. Umengameli wenhlangano yebhola likanobhutshuzwayo kuleli uDenny Jordan uthi leli iqembu lizoba yelenza kahle kakhulu ezwenikazi Afrika. Silindo kuhle ngidi endabeni zeSABC. Bukeli sikubuza ukuthi uthini umlayezo wakho ukuvalelisa ompetha base-Afrika ibanyana ngaphambi kwendebe yomhlaba eAustralia naseNew Zealand waphendula kanje. Banyana ngifisela inhlanhla konke besazohamba beye
emdlalweni we-World Cup. Ngiyathemba ukuthi bazokwenza kangcono. Bengakunayo lokho okwenzakalile ngempelasonto endlule. Kodwa-ke ngithi nje okuhle kodwa ngiyathemba ukuthi-ke na bazokwenza kangcono. Bengahle bebuye nayo i-World Cup. Funa ukuthi indlelanhle amaqhubazana eMzantsi Afrika makahambe ayosimela. Sithi-ke isixhosa sakuthi amaqobokazana angalala endleleni sube kunyembelekile. Hambani-ke singasimela sawuhlala sinani sinixhasa. Jabula ngoba izinkinga bezibhekene nebanyana sezixazulekile. Manje into engingayisho kubona ukuthi abaye kwilokhuzana kwi-World Cup beyo enjoya ibhola bengayifaki kakhulu ingcindezi. Into esibhekile nje kuphela ukuthi bedlale be-enjoy ibhola. Siyaziqhenya ngabo sengathi bengahamba kahle bebuye bephephile. Ngiyazi ngeke besiphoxele ekhambeni. Hala laba banyana nihambe kahle siyabonga. Mandithi kubanyana babahambe beyazi into bathina sihleli ngemithandazo emva kwabo mabaliphakamise elilizwe laseMzantsi Afrika ngoba nathi sijonge kubo uThixo abasikelele. Bukela sikhumbuza ukuthi lembono ngiyababukeli ngakho-ke SABC kanye nalolu phiko lwayo lezindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhonondo okungathi kuqubuke ngayo. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Bukela sisibeka lapho indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMagebe awasokhelela inkosazana uManzuza uShazana noShadraka Maqhobozi sale kahle.